Lena incwadi yabaseKorinti bokuqala isahluko 11 uverse number 5 no-6 mase siyawubheka nawo uverse number 16. Uverse isihloko sakhona sithi Isembatho sowesifazane enkonzweni. Uverse number 5 ufundeka kanje: kepha yilowo nalowo owesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofetha ikhanda lakhe lingagutshazelwe uhlazisa ikhanda lakhe ngokuba lokhu kukunye nokuthi uphucile, ngokuba uma owesifazane engagubazele akagundwe, uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce akagubazele. Uverse number 15, nokuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuludumo kuye na, ngokuba uphiwe izinwele zibe yisimbozo. Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani, asinawo umkhuba onjalo thina namabandla kaNkulunkulu kawanawo. Verse number 6, ngokuba uma owesifazane engagubazele akagundwe, uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce akagubazele. Amen. La iBhayibheli liveza izinto eziwu-2. Liveza futhi ngokusobala kule ncwadi kumele kahle hle kuvezwa indlela yomuntu wesifazane uma ekhuleka enkosini noma eprofetha enkosini. La lithi iBhayibheli umuntu wesifazane akakwazi ukukhuleka engazange agubazele ekhanda noma ashuqule, okusho ukuthi uma engashuqule usuke ephula umthetho kaNkulunkulu, ngoba uverse number 15 no verse number 6 kahle hle amavesi avumelanayo. Bengeke uPaul abhale izinto eziwu-2 encwadini eyodwa eziphikisanayo. Uverse number 6 uthi uma owesifazane enenwele kodwa engafuni ukuthwala ekhanda, lithi iBhayibheli makagunde. Kodwa uma efuna futhi, uma enqena ukugunda makathwale. Alisho ukuthi no, akayeke inwele zakhe ezinde aqhubeke nokukhonza inkosi. Cha, alisho njalo iBhayibheli lithi uma engafuni ukuthwala akagunde, uma enqena ukugunda akathwale. Alisho ukuthi akabeke inwele ukuze zibe yisimbozo. Abantu abaningi ke baphampalaza ekuchazeni lelizwi, bathe uverse number 15 uthi inwele ezinde yizona eziba yisimbozo kuyena noma eziba ukushuqula kuyena. Cha, alisho njalo iBhayibheli. Ngokufunda iBhayibheli lithi uma owesifazane enenwele lithi iBhayibheli uma owesifazane enenwele ezinde kodwa engafuni ukuthwala, lithi makagunde. Mase lithi uma enqena ukugunda makathwale, okusho ukuthi abalifundanga kahle iBhayibheli abathi no, akulankinga nomuntu wesifazane engangathwala, okusho ukuthi baqamba amanga. Abantu abaqinisile noma izwi lona lithi owesifazane kumele athwale uma ekhuleka enkosini. Omunye uthi hayi cha, ukuthwala nokungathwali ke kuze kufake ezulwini. Lalela lithi iBhayibheli ngenxa nje yokuthi uSawuli akazange alalele izwi likaNkulunkulu waendapha elahlekelwa umbuso kaNkulunkulu. Kanjalo ke nakulesikhathi esiphila kusona, noma ngaba into encane nje ukuthwala, uma wena ungafuni ukuthwala, uma uphika inkani ungafuni ukwenza njengokuba kusho izwi, noma ngabe ngazi ukuthi into engelutho ukuthwala nokungathwali, kodwa uthi ngikutshele uzoya esihogweni uma ungafuni ukwenza izwi likaNkulunkulu. Anginandaba noma kuthiwa libukeka lilincane. noSawuli lento ayiyenza yayincane kabi, ungazi ukuthi alahlekelwe umbuso wakhe ngenxa nje ukuthi akazange alalele izwi likaNkulunkulu, kodwa waendapha elahlekelwa umbuso kaNkulunkulu. Ngakho ke namhlanje ngiqonda ukuthi owesifazane kuyihlazo ukuthi akhuleke kuNkulunkulu engathwele, and uma iqhubeka eselazi lelizwi lithi iBhayibheli thina abadlali kaNkulunkulu asinawo umqondo wokuphika inkani. Uma eqhubeka ngamasibomo emva kesezwile lento engisho namhlanje, unecala futhi uzoyisihogweni, ngoba phela abantu abazoyesuna abantu abenza izwi likaNkulunkulu. Uthi uJesu akusibona bonke abathi inkosi inkosi abazongena ezweni kodwa benza intando kaNkulunkulu. Omunye uthi hayi mina amandla kaMoya Engcwele ngiyawehlisa noma ngingathwele. Lalela, iziphiwo zikaMoya ngeke zikufake ezulwini. Into ezokufaka ezulwini izithelo zikaMoya, ukuthi izwi likaNkulunkulu uyalenza yini, uyalilandela yini. Lithi iBhayibheli abanye bayothi inkosi inkosi asiprofetha ngani ngezwi lakho, asishumayela ngani ngezwi lakho, athi uJesu sukani benzi bokubi angizange nginazi kwasekuqaleni. Baningi ke abazoya esihogweni
because amandla kamoya azokwehla noma kuthiwa awuthwalanga ekhanda, kodwa into eyinkinga ukuthi awuzange ulenze izwi likaNkulunkulu. Iyona ke into ezokuyisa esihogweni. Uma ufuna ukuya ezulwini udinga ukuthi wenze intando kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli owesifazane akuhle ukuthi akhuleke enkosini engathwalanga ekhanda. Ngakho kumele uthwale, wenze izwi, because awukwazi ukukhipha izwi mazama ukuyijustify ngoverse number 15. Uverse number 15 awukuvumela ukuthi ungathwali, because uverse number 6 uthe uma uneno lezinde kodwa ungafuna ukuthwala gunda. Uma ungafuna ukugunda thwala. Iwona ke amazwi engizenawo namhlanje. Ngiyacela ukuthi wenze njengoba izwi lisho. Angikho mude kakhulu. Ngiyabonga inkosi ikubusise ngegama lika Jesu. Amen.